Umcimbi wokugcotshwa kwenkosi yaseMbongombongweni obuhlotshiswe izimbali zesizwe namakhosi, amabutho okuyingubo yamakhosi kanye nomama bezivivane. Inkosi yaseMbongombongweni inkosi yesibili ukugcotshwa isilo uMisuzu kaZwelithini selokhu sahla lesihlalweni sobukhosi bukaZulu. Ubaluleke kakhulu ke umndeni wakwaButhelezi ebukhosini bukaZulu. Ukuba ukho lo mndeni wakwaButhelezi ngaba ngikho mina. Umntwana waphinda ngene owaba nobuhlakani ukuba isihlalo sikaZulu singaqiniswa kanjani, weza nentombi yakwaNgwane uMantombi ozala mina, umntwana wakwaButhelezi undunankulu kwaZulu owalanda umama ukuze ngibe khona. Ngabe kuningi indoda lapha engingayazi. Silo siqoba inkosi ngokusemthethweni emahlomeni ayo amabili ukuthi inkosi le yaseMbongweni ithwale isizwe neyinhlupheko zonke zesizwe emahlombe ngokugcotshwa ingonyama. Ikhuluma emva kokugcotshwa inkosi uMzamo Buthelezi inxuse uhulumeni ukuba upheze ukuthi uyibone umkhulu kunobukhosi bukaZulu. Lodinga ukuthi amakhosi silo athathe isinqumo esijulileyo sokuthi akuqede nya lokuthi uhulumeni nje ayibone nje isikhulu phezulu kwamakhosi. Akuqede nya silo ukuthi uhulumeni ayibone engaphezulu kwamakhosi. Mphemba nguphosela inselelo. We don't want to feel like you are doing us any favor as the government. You are not doing us any zero favor. By having so much resources, which are our monies, should never amount to uhulumeni to say to an extent that we are going to be detected to. Ukugcotshwa kwenkosi yaseMbongombongweni kuthobe amanxeba esizweni njengoba ukhokho noyise wenkosi bahlupheka kakhulu ngesikhathi sombuso wabelungu, njengoba yashiselwa nomuzi wayo yadingiselwa eDumbe lapho inkosi uMzamo Buthelezi ikhulele khona, kepha inkosi uMahlikila yakwazi ukubuyisa lo mhlaba wayo eNgotshe. Hlanga lo mhlabathi ubukhosi lobu bakwaShenge kwathi ngo69 bavelelwa imbedumehlwana ukuthi kwasuswa inkosi yasuka kwelaseDumbe, balimala lapho hlanga lo mhlabathi. Kodwa namuhla siyathokoza ukuthi sikoshe lelithuba ukuthi kube khona ungangezwe lakhe la ezobumisa namuhla hlanga lo mhlabathi. Siyathokoza sizwe senkosi. Ubukhosi indlela esayihlelelwa ngumdali kusukela ekuzalweni kwethu. Kuyinto esithinta kakhulu thina emoyeni esebukhosini obehlula bonke izinselelo ezizinhlobonhlobo zokubuqeda. Zonke imizamo esiyenziwe yokuqeda ubukhosi kuze kube manje siyehlulekile, sikusukela emabhunwini kuze emangisini njalo njalo. Ngakho ke akufanele siqhubeke ukuba ubukhosi sibuvikele. Umkhosi uhlelwe ngumnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdaba esifundazweni, okungumnyango ophethwe yiqembu IFP esifundazweni nakuzwelonke ngaphansi kahulumeni wobambiswano. Undunankulu esifundazwe uThamintuli uthi uhulumeni wobambiswano into umsunguli weIFP umntwana wakwaPhindangene akhothama eyifisa kakhulu. Namhlanje kufezekile. Namhlanje sinongqongqoshe. Namhlanje sinondunankulu. Namhlanje sinamaphino ongqongqoshe. Konke lo umsebenzi wezandla zomntwana wakwaPhindangene. Kuthathe iminyaka engamashumi amabili ukuthi kugcotshwe inkosi yaseMbongombongweni selokhu kwakhothama uyise
ngonyaka u2003 kuNdasa womhla zili-19. Ngijabula kakhulu makugcotshwa inkosi yakwethu eMbongombongweni. Kusho ukuthi isizwe sakwaButhelezi sesinawo umpheme waso lapho siyokhosela khona. Njengoba silana nje guys sijabulile. Wonke umuntu lana sijabulile ngokugcotshwa kwenkosi yethu. Sibonga kakhulu Shenge. Ukhule udonswe ngesikhumba ndaba omkhulu. Sekuze kwasa isizweni saseMbongombongweni. Shenge